Umthoso wami bonambi lo eDassenhoek. Nginezinsizwe ezuthukeke mangiqala ngale ngasesandleni sokunxele. Nginensizwa uThulane umfoka mkhize. Nokunguyena futhi ongumnikazi walesi studio, iDMT studio. Ngiqala kuyena ngoba uyena omdala njalo njalo sehle size khabazela omncane. Ubheki mkhize. Njalo njalo ke nje ukubabona bephethe amathuluzi esiwabiza ngokuthi ama saxophone. Iwona amathuluzi ka bameje ngawo kwelaka music. Angizofisa ukuthi ngithathe sithi isikhathi ngichaze because bakhona yiwo abazolichaza lo hambo ukuthi baze bafike la ekutheni sibabone sebegcina befutha basukaphi kahle kahle nomculo. Ngamanye amazwi ake ngithathe lelithuba ngibabingelele. Ngiyanibingelela abafowethu kwiDassenhoek Ward 14 Galaxy TV. Sabonga mama. Yes. Namhlanje ngithe ngithathe lelithuba ngibe nani kulolu hlelo lweDassenhoek Ward 14 Galaxy TV ukuze sithole ukuthi masikhuluma ngoThulane noBheki okhabazela abakhulu sikhuluma ngobani ngoba hleze abanye abafowethu bayibabone nihamba la emgaqweni njalo njalo kepha bazi ukuthi ikuphi la end-based khona kakhulu. Namhlanje ke sekuyavela ke ukuthi amahebezi nabantu abenza umusic ngalolu hlobo olujulile niyafutha. That is why ke namhlanje ngithe ngithathe lelithuba mangizoqala nje ngizoqala kule nsizwe endala kuwena Thulane. Yeah. Ukuthi mfowethu wakusithatha usibeke ukuthi uzofikela mhlambe before usitshele nje ube usitshela igama nesibongo nemvelaphi yakho bese usichazela ukuthi usuka aphi nomculo. Hayi ngiyabonga babona. Yes. Ya igama lami nguThulane mkhize. Yes. Ngizalelwe khona la eDassenhoek. Shuthi ekhaya sizalwe saba u4 kunodade wethu omdala kunathi. Bese kuba yimina, bese kuba umfowethu lo oseceleni kwami ubheka isigcino. Yes. Yebo shuthi nje lento yomculo ngathi into eyisiphiwo. Because from ebuncaneni nje bethu into ebesikhonze kakhulu. Yeah, besikhonze kakhulu ukucula especially ngashi mina. Because ngangize ngimhluphe kwesinye isikhathi umfowethu uthola ukuthi yena unezinto eziningi ezingazanzayo, uthanda ukudlala ibhola yenza ezinye izinto ngiyemncenge ethi asicule. Hayi uthola ukuthi futhi kanti naye uyawuthanda umculo sigcine sesiculayo. And then hayi ngingasho nje mfowethu ngithi iphupho leli nje leminyaka kakhulu. Yes into esayiqala sisebancane nathi ke siyithatha ebazaleni bethu. Ngoba abazali bethu nabo babe abantu babe amaciko. Oh babecula. Babecula kakhulu ubaba nje nawazama naye ukuhlanganisa amaband ushuthi ngiyaleze ekhathi zakudala izinto zayingalungi ingahlangana. Ne technology isephansi kakhulu. So yakhula ke lento umuntu elekekhula nayo sabasema groupini sicula nako gospel izinto ekanjalo. Kodwa okuningi umfowethu kuzonaba kodwa ngoba uphikwe kakhulu ngasolimini. Okay. Yeah, bese kodwa nje isiphiwo lesi esisuka kudala kakhulu. Kakhulu mfowethu okutheni noma sengikhulileke sengithola amatoho. Yes. Hayi into yokuqala ngabona ukuthi hayi kufanele ngiqoqe izona insimbi lezi impondo then kwasho ukuthi kwaba khona isikhathi la ngahamba khona ngaye eGoli. Ngiyozama nakhona amadlela ahlaza ngahamba kahle ngafike ngabona ukuthi awu kanti khona into ekuthiwa istudio uyakwazi ukuthi umculo uzenzele wena ukwazi ukuthi ube band wena. Yabona nje into kanjalo ngazama ukuqoqa amathuluzi nje obuwabona. Mfowethu. Hayi mhlawumbe umfowethu usengaqedela okuningi. Yes. Sayiwadlala indima enkulu kakhulu umfoka somthu ekutheni uthi noma usebenza kamlungu kodwa kube khona ukuthi kule mali oyiholayo kube khona oyingconsulayo ulicabangela ikusasa lokuthi awu invest ngapha nanga music. Namhlanje nje njoba sikhuluma nje namhlanje sikhuluma nje une studio njalo nalamathuluzi abiza ama saxophone. But kodwa ukwazile ukusacrifice ekutheni ukwazi ukugcina usukwazi ukuthola ithuluzi. Namhlanje noma ngathi umsebenzi mhlamba usaqhubeki kodwa khona okungenayo mfowethu. Hayi sibonga kakhulu usufoka somthu. Ake ngiye ekhabazela omncane. Khabazela siyakubingelela mfowethu ake sicela ukuthi uyithule uzisho mfowethu bese usithatha usibeke ukuthi uze nje ufika namhlanje usugodle kanje mfowethu usuka aphi nomculo.
Bawubona nami ngiyabonga mfowethu. Igama lami ngubheka isicino mkhize. Yes. Ngizalelwe kuyona le ndawo yaseDassenhoek into besichazile umfowethu ukuzaleka kwethu ukuthi uyena umfowethu omdala. Sikhule ubaba nje noma abantu abathanda kakhulu ukucula. Kodwa kakhulukazi ubaba ngoba kushuthi kubo kababa makushiwo inteke. Wayekhona vele amacilongo. Omkhulu bebevele bowafutha. Badowafutha. Nobaba kababa ke Mlazi nabe udlala iginci mabesho kabani. Bese Mlazi kwaN. Yes. La kuthiwa khona indlu esibhokokile umuntu esebuka umculo nje eme ngaphandle. Uzothi mawubuka nje wabona nabo mkhize badlala iginci ngaphakathi asawuzana noplastelo nje lokhuzane iteko. Yebo cha itinde ezibombe lokushila so kudlalwa iginci uzogcina sekukhohlana ukuthi ikhaya fanele libe khona. Usho nje umculo kwaba into enjalo yami na bengikuthanda ukucula kodwa umuntu engigqugquzela eculweni yena mfowethu. Yes. Ya ngoba ngisho noma sayingane ngihlupha ngifuna ukulenyina ucula phambili nganaki nje mina eculweni kodwa manje ngizwe kuyena ukuthi imnandi lento yamjabulisa kodwa mina ingekho mina ngaleyo ndlela. Nasengeneni ke kwethu ke sengisuke kubuseni ngayibheka okuhle eklasini la ka start 2 nje abantu abebeshaya i10 yaziwa kwakuyimina nenye insizwa kwacela ukuthi uzefricele. Uzefricele. Umuntu esasishana i10 nje esikoleni ukuthi eklasini nje uzefricele wasechontwana. Yebo uzefricele wasechontwana. We umculi naye. Inkinga kakhulu ngevoice naye ngaphambili mina ngevoice ngoba yakhe ivoice yayivulelekile. Mina yami ivoice yayingavulelekile kakhulu ngangidle ngecontrol. Ngangidle ngecontrol. Yazi namhlanje sekuvele ezinye izinto ke namhlanje kade singazazi. Ngangidle ngecontrol. Okushuthi ke suka ke nasebheka ukuhleka ngase ngeDassenhoek High School. Mangifika eDassenhoek High School ke safike nakhona ke kwasande kakhulu ama gospel groups. Yebo ngoba ke ngalezo ikhathi ngase ngiqala nokucula kwasishi sesicula nensizwe kuthiwa uZondi buti umbuso. Yes. Idlala isiginci ke sicula ke thina noswabilike nomfowethu ke. Mfowethu ke uyathatha ama carton namakopi. Endla ezi drum set. Ilona thuluzi kumfowethu ameje ngalo. I-drum set. I-drum. Drum odlala emncane kakhulu. Manual drum. Yes. La ekhaya kukhona iginci babedlala iband yakhe edlala ngaphansi kwehlahla la. Nje nabantu abathindayo manje. Asibize thina saseyingane mhlawumbe ngasila ko 14 13. So sasesikwazi ukucula abantu besibabaza ngaphandle. Hey ingane zakho mkhize ziyacula ngoba sasibahle ngama-voice kwaJuwetheni. Kodwa mase sibizwa babethi asicule le band yakhe singafuni ukucula le band ngaba kwakuze kube ngcono kumfutsheni wavela aqoqa ama-carton ke namakopi ke shaya idrum. Kwaze kwamphoqa ubaba ukuthi idrum akalithenge. Ngempela manje lengane lemakudlalwa iginci lezi ichunwe kugesi ichunwe kugalaxy kusamaphethe. Yes. Lo shama amagogo. Yes. Kodwa sephoqelekile kubaba ukuthi ke athenge idrum. Kanti naye futhi uma uthi uyabhekisisa ukuthi idrum wahlala kanjani kulona umalume bene band mfowabo kama. Yes. Full set ya band. Full set professional. Ama equators. Yes, ama equators. Umalume umdala umalume Mandla Nkosi yena oyedlala idrum. Umfowethu kahle igama lakhe Mandla Nkosi. Mandla Nkosi. Wathi mase lidlalela umalume idrum ushuthi uyona kona kama instrument wabona idrum kuphela. Ushuthi wasemthatha ke nomalume semgona embeka la kuyena semsikazisa lona idrum. Hawa kulalwa ke busuku. Wazi kwakhuza ubaba kanti ngakusasa uzofika umalume ke sebezodlala ke iband emva kwaloko mase bephumula ke sebebamba umoya ithuluzi selisele lodwa wasuka emncane amazweni eminyaka wayenominyaka mfowethu kuhlamba ngane nayo 7 6 8 ya lapho kwezokala ishaya ibeat waphuma ubaba ethi uyamkhuza uthi malume iminyaka umuntu ushaya ibeat ngempela kadlala waqala lapho ke idrum kunyazo umalume udrumist washaya idrum umalume azasukuma ngenyawo kodwa lidlala kodwa ingasawanyathelile ama pedal phansi kodwa lidlala indlela ayempetha ngalo umalume kusanda ukudlula emhlabeni umalume wedlala iband yama equators shuthi ke ilona ke ithuluzi mina bengimazi umfowethu ke eloje ngalo mina bengingadlala ithuluzi mina bengicula. Yes. Isikhathi esiningi ke bengiba lead vocalist. Ngakho yes ngaze sicula eDassenhoek High School. Sathi masicula eDassenhoek High School. Kwakhona insizwa engiyibonayo Thailand insizwa sathi masixoxa naye sivele ifika ne keyboard. Yes. Insizwa kaNubonambi lehlele eceleni kwami. Yes. Safunda eDassenhoek High School. Ingathi sinyaka sisikole ngalalanga nje lelo. Yes. Sakhona nensizwa zakomdlalo Alright, ngiyakhumbula.
emva kwaloko ke Mbonambi ke ngangiculela semokhuluma insizwa yomdlalo ubani uSicini all right lo sephethe ibandla manje lezayo all right yes ushuthi ke ngangisacula kule group yala kaSishi usuthi ke Mbonambi wena usushuthi ne group ekuthiwa Shining Stars le wawufisa ukuthi ngiyoyibona and kwaba inhlanhla kwayikona lokho ukuthi mawuzo ukuthi khona ikhono enginalo ekuculeni bese ubona ukuthi lapha egroupini yenu mhlambe kukhona into engenzeka wow and kuna wonke ama group engahamba ngacula kodwa yabona ukuthi Shining Stars hayi mfethu hayi yayiphakeme kakhulu yayiphethe ama professional hey ngiyizwela ke bakwethu isalandi mfowethu insizwa zakamkhizwe ngihleli nazo la studio uBheki noThulane bayalanda ke umlando ukuthi nje ubabona bephethe amacilongo before baze bafike la ikuphi la besuka khona njalo lento ke mhlawumbe izosiqhuquzela ukuthi nabanye abangaphakathi eWard 14 iDassenhoek Ward 14 babona ukuthi ama talent angakanani ala ngaphakathi sisahleli ke kwiDassenhoek Ward 14 Galaxy TV nazo le insizwa siqhubeka nengxoxo manje lapha amabhiza nawe mfowethu Thulane ngisenawe nje la kumabhiza lapha ku Shining Stars iziphi ingwazi ebenimeje ngazo ngoba ngiyathola ukuthi leli qembu lalinzima kakhulu lalinzima mfowethu leli qembu yabona nje namhlanje kade nginophuthi Mdulo wena oyemanager yaleli qembu ngoba i founder yalo kahle kahle i owner kwakubabuzonto yes kodwa ke umbonambi lo okhuluma ngayo yebo babumdumbu yena manager ngoba yena wayisiqi wehloniphekile kakhulu wakumenzwa nje kanjani wayesemdala ngomqondo okay so thina sasiya lapha sifike sibone namantombazane yabona nje kuba naloko so yena stage yes so thothi noma sekupractice sekuyadliswa kusashawa into yena ekwazi ukucontroller lapho kwakukhona insizwe njengoba umthokozi Simbonambi yes wayinkinga ke na kuma keyboard ne voice so keyboard voice bese zoba khona babugwala sifiso kwa wayi lead vocalist futhi naye voice yes no keyboard uzoba khona babumthunzi ikhuzwayo lo sekuzilo mzansi umthunzi ikhuzwayo yena ke wayengadlile kakhulu ngokuthini wasebenzisa nje lelizwe kuthiwa reserve voice thunzi ukuphumula amatshishi namajongo womunye ke futhi ke that is why mokhuluma ngezwe lomzansi ube u golden voice lapha Mr Golden Voice yes waqala kulumsakazo lo i highway radio yes saku Shining Stars thina wayesevele sengena kwi highway radio yes thina sathula naye ku Shining Stars naye wecula khona wayecula ku Shining Stars impela wayedlena nge reserve voice yes nge reserve voice kathi siningi nokuthi ke waye sizana kakhulu no baba umbonambi ukuthi umuntu yes ba maintain stability se group ukuthi ngaphumi sange yes ukhona intombi ezayifana no Sisikhanyo yes angisazi awashabala ishanyana nje uzoba khona umuntu usisi intombazane ehlala ngapha kuthi uThobile yes naye futhi wayekhona ukuthi Shining Stars kuzoba khona umuntu ubuthelezi naye futhi wedlala ama keyboard futhi ecula futhi wasetshela emnyama kuzoba khona nomfowabo okuthiwa uMlungisi noma yena wayengaculi njalo kodwa nje mangikhuluma nje ngabantu ababeyingwazi abehamba phambili lapho sengibabalisa sekuzoba odudu ngoba ngeke ngibone phela khona intokazi ezayishaya ingoma okuthiwa iPT yebo angithi ke kokufika kube egroupini kuye kube nento enje ukuthi bambonambi igroup isuke inabantu abaculayo vela bamacini kodwa bese kuba khona ekuthenini khona abantu abathanda ukuhlala kwi background bangalidi ama backing vocalist yes baba ama backing vocalist and laba bantu bagcina beqhubekile engathi abakwazi ukulida bona kanti bayakwazi kuphela bathanda ukuthi bahlale babheke uma ngabe sekubalwa amaciko egroup bagcine labantu bekhohlakala kanti bona futhi abenza umculo yes kanti bona benza umculo bemnandi ngale background yes mfowethu bonga kakhulu mfowethu uthi usithatha usibeke esithombeni sokuthi la iDassenhoek umculo wawuqala laphi ngikuzwile ubalo ophuse njalo uzofika ko Dassenhoek high school ukuhlangana noSigcino Mdlalose usuyasho ukuthi nombonambe babephatha ama keyboard no Joshua Khoza omsohlongwane sintshontshe isikhathi somculo esikoleni sibuye senza ichoir esikole yes asungikhumbuza ezindala ke manje ke ezibuyela la zazidla khona njengamanje ke
njengoba sikulona lolu hlelo bafowethu bokhabazela yini manje sithe masihlukana manje nase nithatha umkhakha manje ukuthi manje ningene la emacilongweni mina mfowethu ke kodwa ngifutha kayichaze hayi amacilongo hayi icilongo iyona instrument enye engangithanda kakhulu nambonambe mfowethu ngangithi mangilizwa nje likhala engizwe ukuthi hey ingathi ngiyima ngizumculo ngampela and ngalifisa ngenhliziyo yami yonke ukuthi hey la ngosebenza khona hey into yokuqala ngothenga sekusofoni ngenhlanhla ke sekusofoni yami yokuqala engaba nayo ngayithengela ubaba kade kodwa isisekeni kodwa kwakuyiyona wangithengela waqala wangithembisa impela wathi hayi uzongithengela ngangakholwa ngoba ubaba wayindoda ehumusha yes kanti uqinisile mfethu baba waphuma nje kabili kathathu wabuye sebuya nalo esonke ngendwangu wathi nayi sengibuya nalo ethenge kusho ukuthi kwakuyicilongo lalishawa omunye ubaba kudala babekhula nayo sashona then azi ukuthi lisakhona lelicilongo hamba uncenga inkosikazi wakhe hayi wamnikeza nangampela kwayilona cilongo lami lokuqala ngingakwazi nokuthi lishawa kanjani hayibo ukuthi kwenziwa kanjani ngenhlanhla ngasizwa ulokhuzana ubaba uBlose ubabublo yes ubabublo wayecula ngamacilongo saxophone umlulo wakaBlose saxophone hayi madoda Ako yena ke kubaba ongisizayo kwathi hayi khona into ekuthiwa iread fana nambe uthenga iread entsha ngikeza imali ngahamba ngaye edolobheni ngathenga iread ngabuya nalo wangikhombisa iskeli ke lesokuqala wathi nala likhona kwayima ngiqala ukuthi iqwebu hayi ngazama ukulibhidilisha ke ngisalifunda ngakalazi wafika isikhathi ke la sokuthi khona ngizohamba ngiye eGoli ngizoya eGoli sinjoba ngithi ngiyozingela amadlela ahlaza shuthi ngiyodlala neband le Splash ngangithatha umngani wami kokuthiwa usibusiso wakakhele Max waseTolongo yes empofu hayi wangihambisa ke ngaye eGoli safika eGoli ngacula ke nase Splash ngahamba nalo icilongo lami la lafikela lahleka khona sathi sihambile siye eThowini eBotswana eThori sithorishile sathi masibuyele emafletini ugqekeziwe kwathathe zonke impahla zethu lalahleka lapho ke icilongo lami kwaze kwabe ngiyabukushaya isikhathi sokuthi ngiyabuya ngizale ekhaya afike ngashizila nakhona lana ngekho umsebenzi ngekho lutho ngenhlanhla ke kaNkuluNkulu ngagcina sengiqashiwe ngasebenza nangampela umholo oqala engawulokhuza ngathengisa kusofoni yami yokuqala leso engini ephethe umfowethu ngathenga wona isofoni yami yokuqala ngazama ngashaya ngaze kwabe ngathi ngiyifunda impela yes kusho ukuthi bengumuntu uhamba nomsebenzi yes ngaphuma nomsebenzi ngaka PE ngithema ngise PE ngafike ngathola le